Sanibona. Yebo. Yebo, yebo, yebo. Into gogo imina ngedwa ngizwa lokushisa okungaka yibo kwaze kwashisa webantu. Ave kushisa. Yini? Ungibuka? Ungibuka? Mina? Ungibukani? Ungibukani? Inhle le ngubo Macele. Yenza ngize ngayinaka. Kodwa namhlanje iyakhazimula. Inhle. Ngiyabonga. Ngathi intsha. Ngathi ngiyaqala ukuyibona. Hayibo, ingubo endala nje. Hayi. Iyakufanela kakhulu ke futhi namhlanje. Ngiyabonga. Cha baze bafaneleka bontombi. Yini gogo khona khona ongangitshela yini yona? Ah, akho lutho ntombi. Manje umuntu ubuye Ngikubonile ubumunyozela kwenzenjani? Mina ngihlekiswa yilabo lezi ngane bese ifaka opopayi. Cha gogo shoni uma ngikhona into enginayo lana usho phela manje ngeke ngihambe ngiye phakathi kwabantu nginento nginani? Khona into engilaphe kwa? Ayikho. Cha kuhle khona kuhle. Hlala kamnandi ngoku. Kwenze njani gogo khuluma ke. Hayi gogo cha ngeke ngizohamba ngiyoshintsha ke phela ngiyoshintsha. Ungashintshi. Ke. Hayi, hayi, hayi. Shintsha. Kuzwe. Manje yini pho? Ushintshelweni. Uzohamba unje. Kodwa Kuhle ngikubuke. kabi gogo nginani? Cha, kodwa ngikubuke nje namhlanje mfazi omfana. Hayi, uyakhazimula namhlanje. Gogo maze kusukile njalo wena. Ngiyabonga hayibo kuyashisa. Suhambile njani? Ngisawulontuthu ngisawugqoka phela ngisafake nasecathulweni ngifuna ukuthatha nesikhwama. Uzodlula ngapha masuhamba futhi. Ngifuna ukuthatha isikhwama semama. Yem, yem, yem. Yem, yem, yem. Yem, ngena. Yem, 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 yem. Yem, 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 yem. Zonke izono maziphele. Inhliziyo ibe iza iza ungithe. Kwenzakala lokho manje usuyaprofetha yini? Usuyaprofetha yini? Washaya lezi zangolwesine. Wena gogo waqhamuka unesmayili nje. Hayi biso. Nase ngene nje uyayemuza. Hey, Uyilanda le. Hey. Ah biso. Awuyimangane ngizezelwa umuzi sibe nomakatha. Hayi bonke uyabona kulokhu. Hayi bahamba ngolayini. Hamba ngolayini. Benzeni gogo? Hamba ngolayini. Belokhu ngimbona mina uMoses njalo ntambama ey'nsukwini. Ulokhu egaxa imeyili ngale ndlini encane. Ugaxa imeyili. Kanti zinkulu imanga zizokwenzeka uma kade ngiyamsola. Ngiyamsola ngathi. Uyithwele. Ukhuluma ngani gogo? Ngisho umakathi angathi ukhulelwe. Imake ngizama ukuhlanganisa lento yakho yemail noma kathi awuzithwele. Indoda phela nje iyahlala kufunela ihlale iy'xukuza nto undlova kayixukuzini eyiklini nje kube kuhle nje konke. Ehhe ngibona ngathi Ubaba kathi uyachatha. Uba Ubaba kathi uthi ubechatha ngemail. Azidlule lapho dlule emailini. Asize kulena engiyizele. Gogo uyawaphuza kahle amaphilisi? Usho amaphilisi ani? Akho ukugula. Usho kuphi ukugula? Gogo lokho kwenze ngathi kube ngathi kuthi kancane. Dlule emaphilisini asiwayeka amaphilisi. Yeah. Angiphambanelwe ikhanda ngoba ngiyakubona ukuthi ucabanga lokho. Slimandi mina ngizokutshela indaba kalokhuza. Uhle kahle. Ehhe. Yeah gogo. Ehhe ngizokutshela indaba kaMakatha. Hayi Makatha. Ukuthini ngoma kathi? Ngiyakutshela nje nkosi yami ukuthi ngathi uzothola umntwana. Iyona nje lento edala ukuthi ngibuze amaphilisi. Iyona nje lento engijabulise le kanti nawe ngizokufica kule usemudini yokuthi sihamba ndawonye. Ima gogo yini ekujabulisa kulento oyishoyo? Yini engangidumaza kulento engishoyo? Ukuthi uma kathi awukhulelwe. Oh, abafazi phela bayakhulelwa. Uma Ungakanani kathakagana uMakaTha? kwaGumede kwashaya inkomo kanje. Nezingaba uGumede nje zaphuma inkomo lapha. Silekelela uMoses. Ungakanani uMakatha esesingajabulela ukuthi ukhulelwe kulesi sigaba sempilo yakhe? Ubani-ke singamjabulela-ke manje? Ukhululiwe. Gogo, angisho ukuthi singamjabulela, vele nokhula simjabuleli. Kodwa ngeke phela manje, gogo, siqhathanise ukuthi ukhulule uyazala ngala, uMakatha uyazala ngala. We nkosi yami, kambe nina nijwayele Ugogo ngaka oseganisile. Hayi, nina ukuthi nijwayele lezi iy'ngane zenu phela okufanele kube yizona-ke ey'qhulula iy'ngane onomusa. Bona hayi hayi hayi, kodwa naye mase eshadile ke phela kulungile. Kodwa nje indaba imi la ukuthi mina ngiyajabula. Uyakubona lokho okuzayo komfanyana, engabe kuzoba umfana kaba intombi, kodwa ngibona kade umfana kuzobe ngikusikisa nje la emathangeni. Kuyithahlaza nje kugogo, ngibuye ngiye kwaNdlovu ngiyocosha. Usho omunye uNdlovu, angithi awusho la ekhaya. La ekhaya. Hayi eh. Iyona ke nje into ezoba inkinga kakhulu ke leyo. Yona. Yokuthi uzongitshela ngendaba zomakathi abamithi uMoses engasebenzi. Akamithi umakathi, ayiyeke lento ukuthi umithi ukhulelwe inkosikazi ishadile, kuyacaca. Uyezwa? Akamithi. Isho yona leyo nto oyishoyo. Ngiyasola. Ukhulelelweni umakathi hayi mdala kangaka, ukhulelwe into ebhekephi ebuko ubani? Ngiyasola-ke, kodwa engathi ke kunjalo-ke. Hayi gogo, akuyona nje into efana ngabe uyayijabulela leyo. Yabona-ke, yingakho namhlanje ngingazukufuna netiye lakho, ngazufuna nomfudumezo wakho, ngiyahamba kuyodla kwami ngoba ngijabule. Kodwa ukuba ukhona ngabe ngithi-ke awehli yombono, kodwa ntambama uma esebuye mhlawumbe ngokufonela. Uyephi? Usestenga, uyophithiphithiza, uyofuna mhlawumbe. Ngizosheshe ngicoshe ney'hlambezo-ke mina, ngoba phela mase kuyilesi sikhathi umuntu ekhulelwe kuye kufanele esheshe ecace. Cha, kanti ungasheshi ujabule ngoba phela umakathi ha gogo usemdala. Kunokwenzeka ukuthi gogo uqala ukugula lokho okusingena uma sesibadala. Ungasheshi ujabule ngoba uzophoxeka uma kungasabi le nto oyicabangayo. Ngizomphelezela mina gogo. Siya nje ekliniki ayo-check o-BP nontontoni nontontoni ukuthi konke kuhamba kahle yini. Bese niya nangale phela egumbini. Awumeke gogo, soze siye emagumbini, awungichazele. Wena yini le yenza ukuthi ubone ukuthi umatha ukhulelwe? Oh, ngiyambona. Ubonani? Oh, ngiyambona. Yabona nje kade ezohamba esitenga, kade emile eyilungisa. Ehe, angimazi noma akakazi noma kuyinto enjani. Iphumile intonsulwane, kwaze kwaphuma amahisa. Hayibo, gogo. Ngabona ukuthi uyibona. Awubona umatha ukuthi uyakhuluphala. Nangu siyeza. Maye, Nangu ayi naso siyeza. salukwazi sikasiyeza, angisazi into yakho ngizoyithini. Ahane kaya akunankinga intombi ke. Awubona ukuthi uyakhuluphala. Ngizofona, uyezwa? Ngizokufonela uma esefile, nawe uzoyibona lesi simanga nami engisibonayo, uyezwa? Ungabi nomona. Hayi, ngeke ngize ngibe nomona ukuthi umatha ukhulelwe. Hayibo, isakubazi esingaka. Ukufonela. Kunaloko ngiyakubhazela nje emzimbeni, bazothina abantu. Ngizokufonela. Ungifonele. Bye bye. Hamba gogo kwakho, hayibo. Nemhlola yakwakho. Waye kunemikhuba nje kwakho. Angizwa lento, angiyizwa futhi angifuni nokuthi ngiyizwa, ngiyithathe nje. Ngeke ngiyithathe indaba yokuthi umatha ukhulelwe. Ngaphezu kwalokho nje lesi sicefe salongani into ezokhathaza mina yonke leyo. Umithi into ebhekephi, umithi into ebuko ubani nje. Salukwazi esingaka. Ayi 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 ayi. Buka ngathi uyayijabulela, ngithi uyayijabulela nje yonke lento. Wena ujabule? Hayi gogo. Uyabona umatha uthi nganani? Kusho ukuthini lokho? Mudala umakathi. Angixoliso. Uyangicela. Safa ushisa abantu. Hey, Kuyashisa. ngibona lokho kulapha eTaxini hayi. Selukubulele. Athi into encane nje lezokudla kuseni. Doze mina njalo. Athi uyobeka ngalelo duzaneni ngisho. Kanti ke awuhlale phansi kancane. Hlala. Akusume mina. Angiso. Ngobeka mina, khululeka wena. Wena vele ngebe ngiyakhona vele ekhishini. Hayi, awuthi ukuhlala kancane. Macele yini kanti? Kwenza njani mesisi? Akwenzeke lutho. Uyobeka mnumzane wakho uyakwenza ibhasele kade wami. Kade hamba bakithi. Baze ngafana bona. Hey, sidlalelana lapha masisi. Intombazane lapha. Taxini engafuni kuvula iwindi, ungazi ukuthi umuntu usuke ehlalele eduze kwewindi bengafuni ukuthi liphinde. Ah, uyabona ke laba abahlala eduze amawindi ave bengafuni avulwe. Kodwa ke nje angimazi ukuthi umuntu ongafuni livulwe iwindi kuloko kushisa okungaka ukuthi ingqondo yakhe isebenza kanjani. Kade uhamba. Mfazi womfana. Mama ngibeke la uthi ukuthi nya. Yini leyo manje gogo wenzela mina? Hawu. Hawu. Selikubulele phela ilanga we. Hayi bo, banginakeka phela, bengizohamba ngiyobeka amabhodo laphana, ngilambile nakangako mina. Hayi, uzopheka mina, khululeka. Imini ozopheka namhlanje. Yini lena gogo, leli nto ngokuso? Isinkwa neqanda. Hayi Ngenzela ukuthi ukubamba. Bengakaphephethi. Hawu, iqanda ayi ngeke gogo. Angcono mhlawumbe ufake enye into, ayi ngeke iqanda. Nina na. Hayi, iqanda nje ayiba ukuthi inuka kabi nje futhi lento hayi. Wazongiphoxa bo. Cha phela ngizohamba ngiyobheka ukuthi ngizodlana ekhishini. Hawu, yini azophela nami gogo wayihlupha kangaka nje kushisana kangaka. Cha, ngithi phela ngenzela khona ukuthi ukade ushiswa yilanga. Hawu kodwa gogo usungaze unginqake nje unginikeze ilonto nje iqanda. Yagxusa lento, inuka kabi nje. Inuka kabi. Awuzongicanuselela inhliziyo, uzokwenza nje inhliziyo yami icanuzele nje lithi khiphi khiphi hayi. Ngizolonto nje ngizonikeza iy'ngane okungcono gogo. Inuka kabi kakhulu. Hawu hayi ngeke. Kuthi ngeke nje usadla ubambe kancane. Hawu sengizobe sichafuchafu seqanda ziyagcika nje lento. Kunjalo nje. Kunjalo nje. Hey, Sekudina le. Iyangidina. Angikwazi ukuthi udinwa yini. Hayi, ukuthi ingane ihambe ekuseni. Hambe semakhulu. Ixoxani yena. Yazi ngisaxoxa mase. Bevakashelele umakhelwane ukuthi uzosibona. Bengazi nokuthi uzosheshe ubuyeke. Nakho usubuyile. Nankinga. Nihlela nivule ngisho nane-TV, nibe nihleli manje nihleli niyabukana nje ebusweni. Phela besikhuluma phela lokho nje ongathishu. Besinganakena naye. Bezokuchama. Baze ngampintsheka we bani, bezokuchama nje. Nje ngiyabuya. Bezoxineka nje xina. Angamitha ngempela. Ngiyabona na. Isalukwazi esingaka. Hayi ngeke gogo. Yini inkinga yakho? Mdala. Hawu. Mdala gogo, bazothini okhululiwe? Ngani? Kuzofika kuzala ukhululiwe la kabini kusala yena seyisalukwazi esidala kangaka. Yena phela ungumfazi wala ekhaya. Mdala kodwa. Kodwa Gugile. kodwa umfazi. Uzothini eklinikhi? Hayi, kuye kuthiweni kanti? Kuye kuthiweni? Awu awu gogo hayi. Hlala mfazi womfana. Abantu ngokhathe nje kuba isicefe nalokho kuchama. Chama sikuchama nje. Chama njalo. Yabona gogo, yabo uma ungutsho bathi uthi ufuna ukunginesa nje. Ukunginese ngento mhlawumbe ungitholela amanzi ukuthi ke ngithobe kancane, iy'nyawo zami zivukele. Ngivukele ukushisa. Ukushisa. Ngiyabona ibe ngiyobeka amanzi ngale. Khona sothi Kanti bengizokubekela nawe. Wahlala nje. Mhlawumbe uzongilandela wona-ke. Oh, Ngenza ukuthi sibe phela sihlale la sixoxe. Akunankinga. Iy'nyawo zami ivuvukele. Vukalelwe zinyawo nje. Ubonile. Gogo ngeke. Kufike kwaba yiqanda. Mhlawumbe gogo khona ukufa ukungena. Akho kufa. Kanti gogo uzofika eklinikhi angeke. Umntwana. Futhi ke lokhu kuzobe sibuhlungu. Mina ngiyadla. Uyajabula. Ngigqumisa. Gogo. Uhlupha kangaka lo ngane zobe ehleli noba nje ubehlupha kangaka, ehlupha kangaka. Yekela ukuhlupha phela, ngithi sikhona, mina ngikhona. Ukhona nani? Nokuphatha umntwana. Mungathi ifuthatha nje manje uhambe uyosala noba. Yini ukufuthatha? Awu phela inkosi iyasibiza noma Kudla kunini gogo. fumuka kudla isilaza-ke ufuthatha Ngisho nobani ngisho ngafuthatha ke. Ngisho Mina kona ukuthi- ngizoyiphatha ingane, mina ngikhululeke phakade, mina ngayindawo, mina masibizi, mina my never die die by Jabula. mistake, ngiyakutshela ngiyindawo ngijabula. Izodlani le ngane gogo? Kanti thina sihlala. Izodlani, izodla imbuyi leni idlayo. Kulungile, hawu, ana uzothela laphana ama-flash milk lapha. Wangizwanga. Iyona le nto engidinayo, iyona le nto Oh, engidinayo. udini ukuthi uzodla? Ngidinwa yiloo nto ke. Hayi bo, uthenga wena laphana ama-flash milk. Mina abantwana bombonge nonomsa bangihluphi. Kodwa ngihlushwe ingane zikakhululiwe la. Awukahle. Isizukulwane saka hayi gogo hayi. Ngizophinde ngizale umkeke dlawa leli kehlekazi. Ya, ubizelani? Hawu, yini? Hawu, ngizothi iziphila ukuthi nazi ingane zethu uyangibiza. Ngiyakubiza ngenzela ukuthi-ke webiso. Ya, gogo. Angithi uyayikhumbula le yalo mfana ozofika la ekhaya. Sawazi nokuthi umfana. Hawu, uyabona, uyambona nje na umakatha. Umuntu onjengomakatha nje usuke kusho ukuthi umfana kaMoses. Yena kuzoba uIsrayeli. Hawu, sumqabane igama. Aha, phela kuzothi Hayi unegugu gogo, hayi unegugu. Ah, ngijabule, hayi ngijabule. Kakhulu kanti liyawephula umbombo. Ya, lale. Kanti njani? Igugu liyawephula umbombo. Awukahleka udluleke lapho. Ngikubizeleke ukuthi-ke Biso asenze intwanyana encane. Yabona yokujabula nje njengomndeni nabangani ukuthi khona into ezayo la ekhaya. Nikubiza ngani kambe lokhu nakhu lokhu okwekunihlanganise? Nithi yini kambe? Ungabe nje ufuna ukusho lento engiyicabangayo. Ngeke nje uyisho leyo nto. Mhlawumbe ikhona lokhu okucabanga mhlawumbe akukhona kodwa khona lento enini. Ufuna ukuthi umatha simenzele i-baby shower. Awuzwe ngisho lokho mina ngithi lokhu kuthathwa ushukela sengikhohliwe ukuthi nje. Hayi uphuza amaphilisi gogo nenikhuluma zonke izinto ezingenamqondo lezi. Ucathi umatha nje wendala kangathi ngabe simenzele i-baby shower. Kanti yenzelwa abancane yini? Eh yenzelwa abancane. Hawu kahle. Suke sakwazi sisenzele i-baby shower. Kunani ngoba ukwagumede umfazi ushadile. Hayi gogo. Wayenzelwe enganeni yokuqala. Kwafanele yenzelwe ingane yokuqala. Shuthi ngezikhangalezo zikhathi kwakuyinto engenziwe. Kulungile-ke kuphelile-ke. Ugogo vele kwakuthi umithi ku-wrong. Akukho wrong. Angithi le yokuqala ifana nawo le. Funeka siyamukele ngezandla ezimhlophe. Awuzwe nje ogomola bafuni nokuvala icapha. Funeka siyamukele ngezandla ezimhlophe. Siyamukele ingane asenzeke. Uhlanga Gogo ngeke. Ungangifaki nje kule nto ngeke ngize ngize ngibe emdibeni nawe. Angifaki. Angikwazi ungafaki ngithi kufanele sicosheni phela izicucwane izicucwane. Ngaye emphakathini uma katha mudala. Akufanele vele ngabe ukhule kulungileke ngoba unkosikazi ke oshadile kulungile siyamukela. Kodwa ukuthi size simemezele la emphakathini sithi hey bhekani enangumacele ukhulelwe. Hayi ngeke angivumi. Ndihambisana nomona yini? Umona wani? Umona wani? Nje ngendlela nje ngazi ukuthi ingane ephikwe uyise wena uzokondla. Hayi. Sanibona. Udla amaphilisi mathi. Yazi ngiza ngithi ngizalana ngithi akho umuntu. Ngizokuseseza nje likhuluma lapha nakhuluma phansi kwenze njani? Ngiza ngithi Into ezimnandi nje zala ekhaya kuyazi. Angizwa phela senikhuluma kanye kanye. Ngithi mina naswesweza nje kwenze njani? Sithi thina kuyashisa ave sohlele simemeza zonke izinsuku. Mina nje nangidla ukuthi inhliziyo yami nje vese ithokozile kulezi zinsuku. Yazi akanti noma kufanele ngimemeze noma kufanele ngihlebe kodwa nje enhliziyweni yami kugeza ke lokumhlophe kuthe ubukani kabi. Ubukani kabi? Yini ubuka? Xeseni-ke ngithi mina ngithi phela ngizohlala ngithi ngizohlala ngedwa ngiyivukele i-TV. Hayi sikhona ke. Bengingazi-ke ngiyaxolisa-ke seningixolela-ke ngale nto ezokwenzeka manje-ke. Kuzokwenzakala. Izokwenzekani? Niyayazi vele nani ngiyazi niyazi vele. Yini nale siyaziyo? Nangigogehleka vele gogo angithi uyalazi udaba. Ngilwazi kahle. Udaba. Eh yabo. Udlala nina. Ngilwazi kahle mina. Ngisho ukuthi udaba uyalazi. Hayi wena kanti ukhuluma ngale nto usathane. Uyazi vele ukuthi ngiyaphuza. Hayi wena kanti ukhuluma hawu. Awusazi ngiyaphuza wena awusazi ngiyaphuza wena. Matha awusana Khona ngikwazi ukuthi uyaphuza sekufanele nje futhi awukhona esimeni sokuphuza. Hayi angisho ukuthi ngiyazi. Ngisho ukuthi mina njengoba ngihleli naye la ngiwunobhala wakhe evatha ikholwa lonke ungazophuza utshwala phambi kwami. Cha masibisi phela nami ngiphuza nje njengoba kushisa. Niyabona nani kuyashisa. Hayi phambi. Abekho no amadilinki namajuice. Awekho amanzi abandayo. Hayibo, hayi kwahle nawe masibisi unzathi uyaqala ukubona ukuthi ngiyaphuza. Hawu. Futhi ngizophuza nje kancane. Matha. Awukwazi. Into esho Ana. Akwazi ngobani? Angisakholwa ke ngiyeke ningiphuze. Uyeka nini uyeka manje? Eh na ngiyaliyeka isonto ngiyeke ningiphuze ke. Hayi. Nalesi sicabhe ayi awukwazi ukuxinqa lento wena letha la. Angisakholwa nje ngiyasho. Hawu. Hayi phela uzohlukana nesonto manje. Ungaphuzi. Hawu letha la. Ungaphuzi. Kanjani? Cha hayi phambi kwamamezala wakho. Hayi phambi kwamamezala hayi matha hayi asingayibambi. Yini? Hawu mhloniphe phela ugogo. Hawu. Ngiyaqala nokuphuza phambi kwami. Awuqali kodwa nje uhambele ngalokunye ke futhi nje yabona isimo obhekene naso njengamanje. Asikuvumeli ukuthi uphuze. Ngakumbi njengoba nje wena ukhulelwe. Ah, akaphuzi umuntu okhulelwe. Uba lokhulelwe? Wena njengoba ukhulelwe nje. Usufuna ukugaxana notshwala ke manje ingane yomntanami isiyophuma kiyinkebelele ke. Hayi akwazi. Lapho. Ukhuluma ngane nhle. Oh wena utshela ugogo lonto le ukuthi ngikhulelwe. Hayi hayi hayi. Hayi. Niyithatha phi lonto gogo? Uyena umamezala wakho. Onjani? Uwena gogo kade ukungitshela ukuthi umatha ukhulelwe. Umithi vele. Eh, Ukhulelwe. Ngikhulelweni mina gogo? Hawu manje sesizolokhu silokhuzane kukhulelwe ingane. Hayi shuthi nguMaria ke inkosi. Kanjani? Umoya engcwele. Ufuna ukuthini? Ngikhulelwe phi mina? Yini nje engangenza ngikhulelwe ke? Ngiya phela Kanti nje. umuntu ukhula ukhulelwa onjani? Hayi bo. Ngoba umuntu okhulelwa onendoda. Hayi bo sesibadala kangabe yini engangenza ngikhulelwe sengimdala kangaka? Ngoba unendoda. Uma usaya kuyona nje. Indoda ya hayi. Indoda yakho. Hayi bo kahle bonini. Manje noma sibisi ukulento nje. Lo nihlangana nikhokhasa. Ngitsho lo mamezala wakho phela uyayibona into ayibonayo. Uyithatha gogo lento ukuthi ngikhulelwe mina. Awu, le ngubo lena nje kade ngangikubuka ngalela langa ikunanqasile. Isikipha kahle kanjani sisi? Ikhipha uyawubona ukuthi nanku umburuburwana ungaphakathi. Uhle kanye. Umburuburwana wegogo leya ngubo usiyangiqina mina. Nawe uyazi nje. Ngikhuluphalele nje noma sisi uyazi ke ke. Oh, neqanda mawubuya ngikwenzela iqanda ngiphakama phela ngithi nakhu wena umithi ngiphuthumisa ngeqanda ukuthi ufile indlala. Nalo futhi lola manga. Hawu iqanda phela mina liya uyazi gogo mangisuke ngikade ngilontunja nginansika mangisuke ngikade ngihambile. Imoto iyayingicikozelise ngenhliziyo. Hayi ngoba kuyini yani. Hawu jayibo manje usucathi ngoba kwakho zenjani? Cha, ukuthi nje iyangicika yonke lento. Iyangicika ngoba ngiyasibona lesi. Uyazi lonto masibisi mawugibela imoto inhliziyo. Imoto injani? Ngiyasibona mina isisu esikhishiwe. Wawukhona futhi masisifakaza wawukhona. Ngiyasibona mina isisu esikhishiwe. Ngalo lelo langa. Ngalo lelo langa ngoba phela ilona langa eliveze zonke lezi mfihlo. Mina ngiyasibona isisu esikhishiwe. Ngalolo suku wawehla wenyuka uyochama. Emva kwalokho iy'nyawo wathi zimqimbalala zingaka. Wena lona. Phela kokuchama ngoba phela ngithi kwakushisa lelo langa. Manje Mashisa phela wonke umuntu usuke ephuza amanzi nami ngangade ngiphuza amanzi nje ngikika manje ngaze ngasho ngathi ngangishiswa nasetekisini awuthi uyakhumbula. Ngalo lelo langa zayivuvukela inyawo zomqingo zingaka. Yimpawu zonke lezo zokumitha. Ngoba usuhambile ke waya kulabo omashonisa yini le abakhiphisa izisu wakhipha izisu. Sisomntana omntanami. Into eyadala lokho gogo ngalelo langa kwaba ukuthi ngehla ngangade ngigibela imoto yasemachubeni angixoxelanga ngami. Washo. Hayi ungizesho. Wafika wakhala ngelokuza lana. Okay. Ngangikade ngilontunja ngangikade ngigibela imoto emacubeni. Uyazi ke nawe ifike kushiye lapha ngasemfuleni bese unyuka ngeenyawo. Awu sekuvuvukala inyawo. Zase ziyavuvuka lapha. Kulungile sikhiphe isisu somntanami. Manje usucathi ngikhulelwe. Inkosi engathi ngakubona. Njengoba nakho nje ngiyanishiya futhi niyangicika ningihlekayo. Ningihleka nje. Kodwa gogo, Ningazongicika mina Hayi, lana. inkosi ulunge kangaka. Ngihlale nakho ugaxa nabutshwala lezi ngicisihamba ngeke kanye ukuthi ngakhishwa isisu somntanami. Ingane yomntanami ivese ikhishwe ihambe iyofaka emgodini. Ngeke kuze kwenzeke lokho. Ngiyabuya. Hawu. Wego okay. Ngiyabuya. Abheke. Abheke. Ngiyantshela. Uthanda umamezala wakho. Ngamtshela mangathi angathi ayikho lento. Uthi Uma ngathi ngikhiphe isisu. Umasibisi kodwa mangibuka nje ngabe ngikhule nawe Into ebengiyicikekile awazi wena. Ucikwa yini? Icikwe lento ukuthi umdala kangaka ungamitha kanjani umdala kangaka. Bazothini uthangithini? Kodwa bazothini ukhululiwe. Yiko mangihlezi nginifica endlini ngifice nishashada. Nishashada. Sishashada leyo nto phela. Nanje nithi akwenze njani ngoba phela Phela sekunesikhathi. senza i-baby shower manje usasikwenzela i-baby Hawu, shower. ngenzele ngicela ngenzele. Hayi, Wegogo, sisi. awu phela vele nginazo iy'ngane. Wegogo. Cha ngifuna i-baby shower, ngeke phela ngingangenzeli. Wegogo. Ikhona ingane ithi ifuna i-baby shower. Benganakile ukuthi hayibo ngikhulelwe ngempela. Ikhona i-baby shower. I-baby shower sakwazi esingaka. Namihlola nena la kaGumede ode ngihambe. Hayi.